ayibo real ihleli phansi kodwa elicala ngakafrave yideni kabantu ofrave kwacala ngapha yo mama ndidiniwe ndizofrave mama yonke into eniyaziyo le lihlala idinga ngalonke ixesha hayibo ndiyalingwa yini kodwa ithenge TV nje yabantwana ithenge TV nje ngusinovuyo otheni uyipholile yophula kanjani iTV la phezulu ayisanibhancane le TV khona ufike nayo kuyo lana because la phezulu nabantu abancane bafike le TV kuze kanje bayiphula iTV yakho iphula njani iTV yakho prank mama into le prank fuck prepper man fuck prepper iTV yam zinto zifakana ne iTV zifakana ne prank bhanqa into prank yintoni prep siyadlala ngale TV yam mama efuthakhe le prep mayilungele TV lena shi hapa ngondi nam prank hayi man futhakhe man futhakhe prep kodwa niyageza bantwana nje yazi niyageza Molweni bafethu, I hope everybody's doing great wherever you are watching this video from. Salute lapho. Welcome back to your favorite channel. Namhlanje bafethu we are checking out Broken TV prank on South African parents. Let's go. Bon TV Robin. Robin le Screen. senze wenze na kuba motho itlalosa go etsa etseng Stotling. Stotling. Hey. No screen sense again. Ke kopa bua man. Ke phoso. Ha o sa batle bua kwa. Ke o botsa go etsa etseng motho o tsa ga go a bua. TV yakho What? Tashanga lento le Ibulaleni kulungile. Hawu Ulethu. Alani ishayini. TV yamtheswana. Ishayini. Ushanani? Ushanani? Cha, esayile manjena ne. Kabathi denzani nkulu. Yahamba niyangishisa. uzobona na Bayi chatting. How? Banaba. Hi. Give my shot the TV. Khali, what were you doing? I'm married. Savane. How? Where mama? How was mama face? What's on? What's on? Yo worried nyalo baba mchoyo.
Umfumjo ebusweni. Yo hayi sekhathazeke nyani lo. Mama. Mama. No, no see. No, azenza ukuthi umkapha ngesicathulo. No, uzobona enzini. Nosipho. Uyavuka uvukela ukuzohlala la phansi esitulweni. Uvukela ukuzohlala uphathe incwadi isifundiso esikhulu. Makumele kube uyasebenza kudala nginivusa ngithi nivuke nizoklina la. Nilele sengivukile ngiyaklina niyavuka nizobeka ibuni zenu la phezulu kwamasofa. Omunye ubhizi lana uhlaba amankokwana phezulu kwesofa. Ngingaqapha nangalesikhaphini lesi. Hayibo mama. Sikhulumeni ifo manje ngiyenzeni nge-TV angithi nimoshile. Angithi nivukele khona wena usuka ngale roomini uzohlala la uzomosha ama-TV wethu. Angimoshanga TV unosipho. Ushiye yakho le yini ungahlali ngalo ubhekelele yakho i-TV. Angithi ubuke uhlezi ngalo ubheke yakho unosipho i-TV. uyangazwenza ngesikhathi. Wena uvuka lo uzokapa abantu ngecathulo ngapha. Ngithi unosipho Unosipho ukapa ini ngoba wena ugijimisa unosipho uyabaleka. Into obuyifuna le angithi uyazi ukuthi uthembele. Into obuyifuna. Yo hayi lo baba. Nibe ngathi niyasukuma la phansi. Bonakala ukuthi nenzani. Hawu. Bahlezi phansi bakakalele. Mina ngibhizi lana ngiyasebenza. Oti TV. I-TV ngizoyenza nangithi niyazi ukuthi nizoyenza. Abantu oyenza umzamo ubona ukuthi nenza njalo okusalayo mina ngifuna i-TV. Wena ngizathatha le encane ngizoyifaka. Bahleka. Eish. Yo, wat een klein visa papa. Oh my God. Because you want to be stupid. I didn't mean it. Because you want to play and I told you. Daisy moron. See you, Nou kan ons hierdie bokke kykie. look here. Because you want to play. Moet wat gooi. No word gamabhokobhoko late. Trash. It was a mistake. Don't lie. Ek gesê ek gaan dit gooi. Ja, wat het sy vir hom gemaak? I didn't do anything. Wat is dit? Kyk hier, die stukken. Hoe kom jy nou gemaak? As hy. Haai, It was a mistake. What's it? Why? Ithengenge manje iPhone. Umkapelani. Umkapelani. Ngesicathulo umkapelani. Yo, umkapelani. Uthi somuzana mfethu. Leyiphile leyiphile. Mina ngithatha inhlini nenza. Leyiphile. Julia, izala. Ebaleka Jule yozomela. Izala. Ngapha. Ngifuna ukutshela kahle, mina ngifuna ukushaya manje. Eish. Yo ago time. Tisemonga. Ano tlina nga naman kutelo tlina nga. Eish. Ago same time. Yo
Hey, ubetha umuntu ngo. Tema, oh. Tema. No, wangijwala kabi nabantwana. Tema ima. Tema, take right. Sadala, TV right. TV right, sadala. Ozobona TV sharp, sadala, TV right nayo. Right TV tema sadala. Hey. Anyolwa mena ya bontsa ha ke jo tsa thato se ke ba petse go lone ke ntse mafoni sa ke thato bulan ke jo wa sala Ke ngaba. ke utlwile ke Naikhumbula le video. Sipho ke se o no Babadlala bekapengan ngephile papa. Manje iphindile papa lize lifike TV. Na angifani lahlelile bebalwa bagijima labayithi. Yo. Nangabeni. Papa bathulile. Tshela nomkhulu. Ngizoziphendulela. Tata babhola tshela nomkhulu. Ugogulele. Angazi ngiphini lifunani ekamera la dining room nize nishaya iTV. Yabona ukuthi animamele. Nina nize ndwele ngapha ekamera. Benenzani ngephini? Ngiyabuza benenzani? Ubani ophulela nje? Bowenzani ngephini? Ngiyabuza bowenzani? Nobani? Yazi ukuthi niyaspita. You are going to buy this TV. Niyaspita. Leta madala. Ik was niet samen niet. Yo equal a timer. Yo. I'm not booming. I need we are huh? You were watching your thing now, man. No, man, I did watch my mouth just. You know how Papa and I come to the Woo! Ever see me come by son. But you're watching your thing now, though. Yeah, I did. What?
Oh, Jesus. Gebeur nou. Huh? Wat het gebeur nou? Ek was in die kombuis en bou. Oh, Jesus. Caroline, you were pressing on the remote. Ek het nog niks gedruk. Ek was in die kombuis. En as ons hom uitplak. And then obviously when you put it on, it's gonna be like the same. Oh, waarom breek hij mij kom moer? Maar dat was ik was niet kom bij. Wat is er maar kijk hoe getraagd is het hier. Oh. Oh, wat is het gebeurd hier? The spinner one. En als ik het op video heb gegooid. Ik heb die. Yala mama yanhlekisa kanjani. Ustress wababelwa ngamakhwapha. And she's more afraid of umyeni wakhe baye umyeni wami uzothini. Damn. I hope you enjoyed today's video, Bafethu. For more similar content, make sure that you do subscribe. I'll see you on the next one.